Ngiyacela bandla lika Christ ngisizeni as we welcome the evangelist Kambushe. Asenza umsindo. Hayi bazalwane kodwa let us receive the gift of God. Let us receive the gift of God. Let us receive the gift of God. Asenza umsindo. We can be seated in the presence of the Lord. Ayibonge inkosi. Akabonga uJesu. Akabonga wafa endaweni yethu. Baba mfundisi uthwala nomama nomndeni wonke angithathele ithuba to give honor where honor is due. For me it's an honor and the most privilege that uNkulunkulu umoya engcwele ungivumela ukuthi ngibe khona namhlanje. And I am excited to be here. And according to the schedule, I was not supposed to be here. Kodwa uthando lungilethile lapha. And I'm glad to be here. Nami ngizoqala yami 8 years. Egameni kaJesu. So to celebrate 16 years nami yobe ngibala uthi so ngizothatha manje nginibeke ku-auditorium. Egameni kaJesu. I'm excited that uNkulunkulu made our path to cross today. And I believe uNkulunkulu through his almighty wisdom ukuhlelile ukuthi namhlanje sibe khona. Thank you for consistency in the message of the kingdom. Thank you for standing with the message of Christ in season and out of season. Any into that is underestimated ukuma nomlayezo wodwa for years. Yeah, because it's easy to change. But maintaining one message is not easy. Siyabonga kakhulu nina mama for such a clear vision. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha ngiyathandaza that may the Lord continue to shine his face upon you. Njengoba niphuzisa abanye nje ngathi uNkulunkulu enganivusela abazoniphuzisa nani. uNkulunkulu makanivikele, uNkulunkulu makanigcine ningasweli. Ningalala esibhedlela ningangene engozini. uNkulunkulu alondoloze ukuphila kwenu. uNkulunkulu aniphathe ngomusa, uNkulunkulu anondle. uNkulunkulu anenzele ukuhle, aniphathe ngeqiniso. Ngiyathandaza, may this marks a new beginning in your life. Every seed that you have sown in this church, I declare that returns in the name of Jesus. Ngiyamemezela isivuno enoswela indawo yokusibeka. Memezela ukuthi kulo nyaka ungakapheli. May you see the returns of the Lord. Our Lord does not pay, he rewards. May he reward you with goodness. May he reward you with life in abundance. Egameni kaJesu. May this season treat you good. Izitha zenu mazincinge kodwa nganitholi. Jehova makanilondoloze ukuphila kwenu. Wena nendlu yakho uNkulunkulu makanibusise. Ningene kwi-rest egameni kaJesu. May you achieve things that you have never imagined. May this vision grow in the name of Jesus. Sons and daughters are coming from afar. In the day of the adversary, God will give you willing troops. This is the season where you will experience is supporting akazenibone. You will experience a breakthrough financially ngakazenibone. Enizokubamba uNkulunkulu uzokuphumelelisa. uNkulunkulu uyaphumelelisa ngisho imicabango enicabangayo. Nithi ningakayikhuluma uNkulunkulu ayiqhumisa. Ngiyathandaza in this house may God give you willing troops. uNkulunkulu makanika abazalwane who can stand with you in presence and out of your sight. I decree and I declare. Obekuza kancane makusheshe manje. Obekutotoba magijime ngegama likaJesu. I decree a new season. A season of faithfulness in the name of Jesus. You shall pursue and you shall overtake. The Lord will make sure that there shall be no fed crop this year. Egameni kaJesu. Okwenzeka isaka ngiyangimemezela a kingdom mandate. Watshala ngalonyaka. Waphinda wavuna ngalonyaka. Ngiyamemezela isivuno kuleli bandla ngehele mahase. Silimanda sikapayate. Labrako patokosha. New oil I decree and I declare. I decree new oil. Ngegama likaJesu. Makwenzeke uNkulunkulu wethu egameni kaJesu. Ashaya uJesu isandla and celebrate. Oh Jesus.
Bazalwane, are you ready for this time? Oh, I can feel it in my spirit as I'm standing here. Hey, Bazalwane, asikho. Surely the Lord is in this place. Alibonge igama kaJesu. Makube kuhle mongameli. May you live long life in health and prosperity. Asimshali izandla for the last time mama. Egameni kaJesu. Bafundisi bonke basekhaya ngiyabingelela omama befundisi, all ministers, our fathers, our mothers, egameni kaJesu, our youth, teenagers, abantwana abancane, everyone who's making this service to be possible, be greeted in Jesus' name. Amen. Are you ready for the word? 1 Samuel chapter 23 verse number 14. Egameni kaJesu. Mangihambi mihla yonke kanye nawe. Sisho njalo emva ka-8 lilungile jokwela awuhluphi thwalo ngiyabonga isahaba kanye nawe Nkosi yami. Verse number 14. Ncwadi Samuel oqala sahluko 23 verse number 14. Amen. uDavide wahlala ehlane ezinqabeni, wahlala kwelezintaba ehlane izifi. uSawuli wamfuna zonke izinsuku, kodwa uNkulunkulu akamnikelanga esandleni sakhe. Yes. 15. Yes. uDavide wabona ukuthi uSawuli uphumele ukumbulala. uDavide wayesehlane ezifi eHoreshi. Wasuka uJonathan indodana kaSawuli waya kuDavide eHoreshi, wamnqunga isibindi ngenxa kaNkulunkulu. Wathi kuye, ungesabi, ngokuba isandla sikaSawule ubaba asikukufumana. Wena uyakubusa phezu kuka-Israyeli, mina ngiyoba ngowesibili embusweni. noSawuli ubaba uyakwazi lokho. Bobabili benza isivumelwano phambi kukaSimakade. Davide wahlala eHoreshi, uJonathan waya endlini yakhe. Inkosi busisa ukufunda kwezilayo ibandla lonke lithi amen. Namhlanje ngifisa just to look at this bazalwane lelizwi in this book of 1 Samuel chapter 23. iBhayibheli isitshela about David running away from Saul. Oh, amen. When David was running away from Saul, lithi iBhayibheli wamcinga zonke izinsuku kuba mbulale, kodwa uNkulunkulu akamnikelanga esandleni sakhe. Mhlawumbe as the first point of departure, mpostoli mhlawumbe ngisho ukuthi ungacabanga ukuthi ubungatholwa awufunwa. Ukuthi nje uNkulunkulu akanginikelanga esandleni sakhe. Ya ungacabanga besithi 8 years bekumnandi. Ya oSawuli kade bezizingela. Ukuthi uJehova akasinikelanga esandleni sawo. And the apostolic, it is highly impossible that we speak about David, but we don't speak about the anointing. Because we have esifunda khona ukuthi anointing bazalwane in a tendency of provoking battles that we are not ready for. When we are anointed, battles are part of the package. In fact, God uses battles to mature your anointing. Alukho qobo olungenazi izinto. And the abacoachiwe are not encouraged to focus on battles. Are encouraged to focus on the anointing.
ngoba uma ubona izimpi uthomunye, why mina if ngiqeda this kind of battle I am facing another one. Uma ngiqeda ibhattle yasekhaya kuba nesemsebenzini, uma ngithi ngiyaqeda semsebenzini kuba nama finances, uma ngiqeda ama finances kufa imoto. No, God use izimpi yibhodwe la uqobo luphekwa khona. Oh, akanithi amen bazalwane. But David gave us an assurance. Although David, many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers from all. Ukuthi siningi inhlupheko zolungileyo, kodwa uJehova uyamkhulula kusona zonke. Angazi bazalwane ukuthi ukhona nomuntu namhlanje ongenelana ethi I'm facing too much battles. Ngizothi mina no, many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers us from them all. No, He does not deliver us from some, but He shall surely deliver us from all. Akanithi amen madodana benkosi. Uma ke bazalwane uqontshiwe okwazi ukuthi battles are part of your life. And you just need to keep focus and keep and knowing that you are serving the Lord. The amandla akhe that are not limited to rescue you even if the enemy is celebrating your downfall. Ngoba lo nkulunkulu bazalwane oqontshiwe ayikho crisis. Can I repeat again? To the anointed one, ayikho crisis. Ya umuqontshiwe nje noma usathane engakushaya to the core. Uzothi saselebrate sivele isandla sinamandla. Oh bazalwane babecabanga ukuthi baqedile ngoSamson sebemkhipha amehlo bamkhunda indwalo. Kwacaca ukuthi when you are anointed there's no crisis. I'll tell you neighbor, umuqontshiwe ayikho crisis. Ngoba usathane umekuvala ngapha uNkulunkulu uqhamukela ngapha. When the enemy come from this side, God always has a plan for those who are anointed. Hey, God does not run out of solutions for those who are anointed. No, ATS is a testimony of that. When the enemy think we are down and out, the Lord shall raise the standard again. Oh, shout hallelujah. When you are anointed, you are not in crisis. We are just passing through the valley of the shadow of death. Shout hallelujah. Oh, Lord. Oh, come on. God will always provoke battles. Yeah, the anointing will always provoke battles. In fact, God will also face the real state of the heart of people regarding you. Yeah. Umufuna ukwazi ukuthi abantu bafila kanjani ngawe, move in anointing. Yeah, ugovela abantu abakuthanda ngenhliziyo kodwa bengakufuni. When you are anointed. Yeah, umuqontshiwe basenzisa base bahluleke. Because there's no crisis in the anointing. Oh, let me repeat again. There's no crisis in the anointing. Ungadlula kwi-financial turmoil, but there's no crisis. Umuqontshiwe nje okwazi ukuthi God always have options to rescue the anointed. Oh, nikhonota bazalwane. But you say bazalwane, uma sikhuluma ngoqobo, kunezinto obona ngazo uma uqobo selifikile. Ukuthi no, the anointing is working upon my life. Egameni kaJesu. Into yokuqala obona ngayo ukuthi the anointing has been unlocked and is fully operational upon your life, ubona ngefavor. Bona ngani bafowethu? Favor. Bonani? Favor. It is illegal, Mama Mfundis, in the realm of the spirit, ukuthi umuqontshiwe uthenge yonke into. Let me repeat again. It is illegal that when you are anointed to patelela yonke into. Umuqontshiwe nje uqobo lufika nefavor.
Ya endlini ukhomba kanje uthi lokhu ungakuthenga lokhu kwabo uNkulunkulu lokhu ungakuthengwa kwabo uNkulunkulu lokhu ungakubhadala lokhu kwabo uNkulunkulu la ngathatha iloni kodwa lokho okuhle nomusa ngoba bagcotshiwe bahamba nefavor. Okay, someone shout favor. Ya iyona ke ngizoyimemezela kulo ATS ngegama lika Jesu. I decree the season of favor ngegama lika Jesu. Uzongena lapho kuthiwa ngenwa khona uzokwenza iprofit ongakazi uyicabange ngoba ifavor iphekwe impilo yakho. Shout favor. Awutshela bakala sibhadala yonke. Ya ngoba yini ifavor bazalwane? Ifavor oh moya ingcwele ngiyabonga. Ifavor ilento ethi ebantwini menzeleni. Ethi lezashani menzeleni. Ya umuntu abuka iCV yakho ithi favor mqashi. Athophethe iCV yakho marune diploma kudingeka idegree ithi favor mqashi. Athi umuntu awunelena sifuneka onelicense ithi favor mqashe. Ifavor bazalwane la ufika khona iminyango isivaliwe kodwa ifavor ifika ingqongqozele yona phambili. Okay, someone shout favor. Ngiyamemezela kulo ATS kuya phambili. We shall move in a season of favor. Our effort we shall never be matched by the result. uNkulunkulu shall release a grace that has never been seen anywhere. Shout hallelujah. Abane favor ababhadali yonke. Ya ngoba kuhle nomusa kuyabalandela. Abane favor bazalwane bathinta kancane uNkulunkulu athinte kakhulu. Abane favor bathandaza kancane inkosi ifuna iminyango kakhulu. Abane favor beze enkozweni bekhathele uNkulunkulu abanikeza amandla amasha. Shout I am favored. Oh shada bahande. Ngiyamemezela in every business personnel here. Ngekuphela lo nyaka ungayenzanga imali ngegama lika Jesu. Bathi abantu uthembele uthi ngithemba ifavor kaNkulunkulu phekwe impilo yami. Webazalwane songena kuleyo doctoral ngenxa yefavor. Oh, I wish abantu befavor bakhona la. Awutshela makani uyayidinga le favor. Ya uyayidinga le favor. Uyayidinga imali zakho. Uyayidinga emshadweni wakho, uyayidinga kuma-academics akho, uyayidinga empilweni yakho, abantu abakho bayidinga. Everywhere you appear, akumele kuvele wena kuqala, akuvele kuhle. Favor. No favor. Namhlanje ngiyamemezela, thola ifavor uNkulunkulu, uthola ifavor kubantu. Uma uvela enkosini uthandeka, uma uvela nasebantwini abantu bafisa ukwenzela something ngegama lika Jesu. Shout hallelujah. Ya uma kugcobo selifikile into oqala ubona ngayo ubona ifavor. Ya kunalento ethi abantu nayo imsizeni. Phela okwazi ukuthi uma abantu bekusiza ngento unehlobo esingenayo lonto. Ya abona umuntu betha kulungile. Ngopha 9,000 rand okwazi ukuthi somewhere empilweni yakhe kwifamily yakhe khona shoda nge-1,000 kodwa uthebe ebuka wena ebuka 1,000 wabuka wena wabuka 1,000 webazalwane yabona kunzima uku-operate ifavor ungenayo ngoba ngisho umuntu kumele akuphe imali ene-100 rand uncamela ukuthenga ichepisi uzihlakazeke ngoba kumele akuphele 5 rand. Yabona afuna ukupha yona kodwa ubune favor uma ethi ufaka isandla kubuya 200 abuka 200 abuke wena kube nento ethi mnike kube nento ethi mnikeze kube nento ethi uyayideserve lento egameni kaJesu. Yini sidinga ifavor phela ubungabheka siningi inyanga eseyihambile kulonyaka kunenyanga eyisele kuhamba u9 months kwasala u3 months and ingqondo ithi uma ngihlulekela ukachief izinto ngo9 months u3 months uyini. Yes, thina sikhonzisa abantu abathi manje hayi sengiyobona ngonyaka ozayo. Namhlanje I'm here to rearrange destinies. Namhlanje I'm here to announce favor. Lokho ngakaachivanga ngo9 months kodwa ifavor izokaachivisa khona ngo3 months. Ngiyamemezela kingdom mandate. La 3 months osele, 3 months of favor, 3 months of uncommon testimonies. I declare the uncommon, the blessing of the Lord that breaks the yokes of the enemy. I declare them in this church.
we are people of faith. We are people of faith. Yeah, we are people of faith. Yeah, but there's a sudden turnaround. There's a sudden breakthrough that the Lord is ready to launch in this church. Because He's about to do a new thing over your life. We are the people of faith. Favor ifika into oqala sokwenza yona izokachievisa ama results amakhulu ngamandla amancane. Yeah, input incane kodwa iharvest. Phela uma abantu bekhuluma ngempilo yakho bathi wena unemali. Uma abantu bekubhekile nje yabathi unemali uma bekhuluma nabathi ningamthithi usibanibani uright kabi kanti abazi ukuthi angikho right ukuthi phekwe salary yami kune-favor phekwe emizamo yami kune-favor phekwe iy'kweletu zami kune-favor inkosi ayivumeli unyawo lwami lushelele shout favor. When favor is evident, it propels the queens of Sheba to come with substance. Yakuza umuntu ongakholwa athi uJesu angimfuni kodwa wena hayi wena uyaphilisa umoya wami. Ifavor injalo. Ifavor inje ifavor. Ifavor bafika bakhe iconspiracy ungekho. Besoyedwa wabo. Athi ungangiphathi. Kodwa bathe bakulinda ushiya system yakho ungalogofanga emsebenzini besebenzisa izinto ezwrong through your username kodwa ngiyacela ngamphathi abantu befavor bazalwane noma ungangena uzobahlasela ungena ngendlela eyodwa kodwa uma ufika phakathi kwabo uyohlakazeka ngendlela ezisikhombisa abantu befavor uNkulunkulu uyabalwela nithi amen bazalwane. Ngiyamemezela egameni kaJesu lo nyaka ungakapheli phatha ama-result esandla sakho le nyanga ingakapheli as we celebrate our 8 years of anniversary through the God power sizothi uNkulunkulu makakunikeze into ongakazi uyicabanga. Izokachievisa ama-result amakhulu ngesikhathi esincane. Number 2, ifavor izokwenza usurvive lapha abanye befe khona. Favor izokwenza wenze njani usurvive kodwa abanye benze njani ifavor. Yabanga basiphila nabantu uzokuthiwa nkosami ifamily yakasibanibani nkosami bagcine bedivorcile ubuthi wena uyindaba uthi bebe nenkinga yeyimali shothi imali beyifika kodwa ibincane ubuke lo wakho umshado ngoba thina singenamali la phohlaliswa yindawoni siyabonga ifavor ngesikhathi usathane ekuphushela ethuneni ifavor ifika ibamba unyawo lwakho ukuba lingasheleli. Yabona ke ifavor izongimangaza ngoba ifavor ayincane ukukathendisa umncwabo womuntu obulawe isifo esikuphethe. Kusho wena uthi uthulo othulini uma ngisimangana nesifo uthi hawu nawe uattendile la namhlanje uyitshela ifavor ukuthi more than medication ngine favor phekwe impilo yami. Ngiyamemezela egameni kaJesu akekho umuntu olendlini ozoshona kulonyaka futhi akekho umuntu olendlini ozongcwaba kulonyaka. Asiye emathuneni asiye kufeni we shall live to declare the goodness of the Lord. Awutshela makhaya usazophila uzubona umshado wey'ngane zakho usazophila uzufika kuma-graduation wey'ngane zakho usazophila uzubona abantu abakho besebenza we shall live. Asiye emathuneni ngeke sife isikhathi singakafiki ngoba ifavor iphekwe impilo yami. Awushout haleluya. Asikho isikhali esibekele wena
esiyaphumelela. Ngisho ulimo lokuvukelayo luyahlulelwa, because this is the inheritance. I'll shout, I shall live. We shall live. The devil is a liar. Osithakatha uyothakatha kuphela i-credit card. The devil is a liar. Osonda uyozonda asasithande. The devil is a loser. We are the righteousness of God. We are blessed coming out. We are blessed coming in. Shout favor. Bakhona abantu abathi favor la endlini. Bakhona abantu abathi inkosi ngenzelele favor namhlanje. Angiphinde futhi ngimemezele, we shall live. Ngiyayibona i-chronic disease ekuphethe ngithi mina we shall live. Asifi lo nyaka. Asifi ngonyaka ozayo. Guys, sazophila. Ya sazophila. Sethembile yona lonto. Kuthi uqala umsebenzi empilweni zethu. Surely you shall finish it. Yathandaza. Survive. Survive character assassination. Survive. Survive abantu abakhuluma kabi. Just survive. Ya ubatshela office uthi hayi mina njalo nginkinga yomuntu. Ya ubatshela ukuthi ngangithatha kancane nginkinga yomuntu. I am the righteousness of God. Umudila nami udila nomuntu. Ongeke umkhona. Ngiyanicela bazalwane, ngiyanicela. Ngobele kubaNkulunkulu. Yekani ukuba amagwala. Ya ungabe igwala. Ungadlala abantu emsebenzini. Ya umuntu ombizele ofisini ecelene ebhodi umthoza la. Uthi ngiyakhuza. Ngiyakhuza. Ngixotshiwe. Futhi ukulwa ngiyakwazi. Ubethu ubuka amanqindi akho uyabona amanqindi akazeshaya ngisho uPopeye endlini. Kodwa utshethe ukulwa ngiyakwazi. Ngoba izikhali zethu akusizona ezenyama. Kodwa izikhali zethu sinamandla okuwisa zonke inqaba singasathane. Webazalwane nofunelana umvuzo omkhulu. Kanti ningamagwala bophani izinkalo zenu. Ya umtshela umuntu olwa nawe emsebenzini ebhizinisini umakhelwane umtshela uthi lalela njalo, I belong to the local church. Yeah, I belong to the local church. Umtshela uthi uyabona nje uma ngathatha igama lakho ngilifake egroupini yebandla siba u300. Uyacabanga imlomo u300 ibiza igama elodwa uzosangana wena uzohlanya wena. Hlukana ngami. Ubatshela ukuthi uma uhluleka lapho singama intercessor ebandleni. Uma ngathatha igama lakho nginika ama-intercessor uzophambana ingqondo. Phekwa lokho nginomama umfundisi. Nje ekababa kangikhuluma. You can't be bullied as if you don't belong to the local church. Uma nginentombazana ongayiboni kahle endodeni yakho, uyibize ngathi ngani, iyeke lento. Ngane ngiyakhuza. Usithatha phi isibindi? Sokuthatha indoda enomkhaba, uyithatha phi isibindi? Iphekelo bani le ndoda? Usithatha phi isibindi? Sokuthatha umuntu ogcwele kanje ubani ophekayo? Tshela ingane ngiyakhuza. I belong to the local church. I am the member of Kingdom Mandate Ministries International. I am born of God. I am filled with the Holy Spirit. I am the righteousness of God. I am blood washed. I am sanctified. I am glorified. The devil don't ever share in my life. Oh, John Magan, we belong to the local church. Yeah, sinomfundisi noma mfundisi. Don't you dare take chances with me. Abantu bogoba, abantu befaith. Ifaith baninga ama-result amakhulu ngamandla amancane.
Ifaith benza basurvive lapha abanye befe khona. But asibona abantu befaith kuphela. Abantu bawugcoba abantu befellowship. You can't say you are anointed but you are allergic to fellowship. In fellowship, lana uzi ngoba kuyiprogram. Lana uzi ngoba khona into ozoyenza. Singabantu benkonzo. Inkonzo. Uma umuntu ogcobo uyalimala uma ungakhonzanga. Hey. Kunya ngicelayo ngiyakufuna khona ukuhlala endlini kaJehova zonke insuku zokuphila kwami. Athi ungajabula mabethi kimi masiye endlini kaJehova ethi lapha inyawo zami seyimile emasangweni akho Jerusalema. Oh Jerusalema wena muzi okhanyayo. Athi uDavide usuku olodwa emagcekeni akho athi kudlula insuku ezinkulungwane somewhere else. Abazalwane uma ungasezi lana khona la uyakhona. Uyabona ke Jesus. Uyabona ke bazalwane, a believer must fight ukuthi ingacimi lento enhlanganyeni. And njengoba singabantu benkonzo, ayikho inkonzo okumele ungayijabulele enkonzweni. Angimele uthi wena yabo mina mase kudunyisiwe. Hayi ngiright. Hayi ngiright angisafune lutho. Uzoba nenkinga yodwa ngoba uma sifundisa ngeattitude of seeking uzomthola uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyayifihla einkonzweni utholwa abamfunayo. Manje uma uNkulunkulu eyifihle kwi-intercession kanti wena ubusiswa indumiso shothi awusamtholanga uNkulunkulu ngalelo langa. And intercession akusiyona yabathize. Intercession eyaba bonke abazalwane ngoba intercession ipurpose yayo ukuzokuthula imithwalo yeviki esinda umphefumulo wakho ngoba khonzeki kunezinto ezikuphawula emoyeni kodwa ku-intercession uyangena uthi mabala onke Nkosi angcolisa umoya wami ngihlanze kuwo namhlanje ngeke ulizwe ungayithulula. We are people of fellowship. We are people of Kalake ungisize. Uma usufikile lana, when you have come here, musu kusinda. Musu kwenza sangathi manje ke uphoqiwe. Yabona, uyazi kunomuntu ovela ahlale kanje. Uthi kuwe qeda phela qeda. Siye sesizwile qeda phela. Kunomuntu indlela ahleli ngayo iyakudisengage. That's why believers must be taught the posture of service. Enkonzweni awenzi noma kanjani? Enkonzweni awenzi kanjani? Enkonzweni oh Lord. Uba uma usufikile lana bazalwane musu kusinda abakhonzisayo. Musu kubanika iface ethi it's enough. Ask any minister who stood here eseva abazalwane uzokutshela ukuthi hey abazalwane banama faces amaningi. We are people of fellowship. Lalela njengoba singabantu benkonzo nje ayikho into esikwenzisa yona la sidlala ngawo. Uma sithi mangenyawo inkonzo le. Ya uma sithi phakamisa izandla musu ukuthi phakamisa izandla. Uma sithi phakamisa izandla inkonzo. Uyazi ukuthi webazalwane njengoba kunama traffic signs kunama spiritual signs. Uyazi kunabantu abangena engozini yemoto ayi ngoba beyideserve ba ignore.
ama-signs. Kanjalo nasenkonzweni kunama-spiritual signs. Uma sithi phakamisa izandla adlali ngawo. Uthi uDavid uyafundisa iminwe yami ukuhlasela nezandla zami ukulwa. Njengoba uphakamisa izandla nje kunezimpi oyinqobayo ongazaza se-office. Kunezimpi oyinqobayo sasekhaya. Phakamisa inkonzo. Awutshelwa singabantu benkonzo thina. Bazalwane uma kuthiwa ngenisani kweshumi nemnikelo akufuneki imali, kufuneka inkonzo. Ngoba uma kufuneka imali ngendlela ongayikhokha ngayishumi ufuna burich. Unfortunately, there's something we don't know. Niyazi ukuthi i-tithing is the only safe service ekwazi ukukhulula ngekho omunye umuntu. I-self service, i-self maintenance. Ngoba uma ukhokha ishumi usukuthi uNkulunkulu inkosi ngicela ungimaintainele u-90% ngathi u-10% angikhiphanga. Inkonzo. Do you know why man is scared to come to you? Do you know why? Ngoba masengenile iphuma. But this is current. Money enjoy flow. Uma imali ifika enhlizweni engena flow, ifika besitshela abangakafiki. Kuthi uma ngithola iditho ningangeni kulwamusi. Uma usufike khona uyashuthekwa, uma usufike khona uyagoqa ube mgaga, ufakwe ngaphansi kwe dressing table, uma ufike khona ufakwe emabhantshini kuvalwe, uhlale ebumnyameni. Uma thi iBhayibheli bafazi thobelana amadoda, akushiya kuthiwa unemali noma kana imali, usebenza nto basebenza inkonzo. And as Lord, you must refuse ukuthi umwenzi service ufuni recognition. Ngoba already you have been rewarded with hands. Inkonzo. Uma kushiya inkonzo ingena ngo-10 ufika ngo-11 awuhlulwa ngesikhathi uhlulwe inkonzo. Ushuthi uma uNkulunkulu ekhipha iblessing yokufika ngesikhathi sigejile already. Ingakho uNkulunkulu ngithandaza ukuthi imndeni akayibusisa ngeyimoto nga3 nga4. Uma bekubambezela uthatheni ubashiye. Bashiye abantu abagcoba bengaqedi ubashiye abantu. Abashiye icathulo ezu7 sinjani lesubashiye uyizele enkonzo iqala ngoba kunento ozoyigeja ubanjezelwe abantu aba-undermine isikhathi kanti isikhathi siyinkonzo. I'll tell you never sing about the fellowship. About the fellowship. What we are giving is not about money, it's about incomes. Yes, ma'am, from Sotwala, Apostle. Noma ungashumana uNkulunkulu omgakanani. Esilenge ushumeza umuntu onoNkulunkulu omncane la. Ngekwenze lutho. Yeah, ngoba egcineni it's how you perceive God. Uyazi la endlini kunabantu uNkulunkulu wabo mncane ukudlula ingane zabo. Ngoba imali ekhera ingane yakhe a week akazanikele ngayo ze free will. Uma uthi umuntu hayi wami umntana uphatha 50 a day. So lo mntana kuphatha 250 a week. Kodwa ukazi uyinikele 250 as a free will. Ngoba yini uma ukhathaza uNkulunkulu nengane yakho your child is bigger than God. Phakathi kwethu lana kunabantu uNkulunkulu abamncane ukudlula ibhili yasespare.
Uma kubuya ibhili ithi 740 ukhipha 100 rand ngaphezulu njenge tip. Awukazi unika 800 rand as a free will. Ungaphusha umuntu kungapledgwanga ngingakhiphanga envelope ngoba umuntu unikela kuNkulunkulu la. Kunabantu la endlini akaze banikele ngemali yabo ye full tank yemoto yabo. Uma fika engine uthi full tank, i-full tank ithi 1.2 kodwa akaze ayilethe 1.2 altar. Why? Ngoba uNkulunkulu wabo mncane ukudlula itank lemoto yakhe. How shall we experience the limitless power of God when we are comparing God? Simlinganise nezinto igrosa yakho akazopledge ngayo. Imali othenga ngayo igross. Abanye bathenga 4,000, abanye 6,000, but uNkulunkulu akaze ayithole 6,000 from you. Why? Uhlulwe inkonzo. Pastor, ngicela mina ngama hairstyle la endlini. Akaze banikele ngemali abayikhokhe esaluni. Umuntu uyasho uthi mina ngilungi noma ngayiphi happy ngikuluka ngeLondi London. Uyabona why? Ngoba une standard kodwa akanaso standard uma sezenkosini. Ongiyancenga bazala ngobele kwaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo kuzoba netransfer nokuguqulwa kwesimo sengqondweni ngekulunge uNkulunkulu angakabi mkhulu lapha engqondweni. Siya kanjani kwi-auditorium ungakazo sacrifice ngemali yama sneakers? Kusho yena uthi mina angigqoke ngojeni mina ngigqoke ngojeni. Ya mina ngithenga iteke serious. Kodwa uma singa-checka amamanu si-checka ama-transaction kwe-entweni zenkonzo ukuthi njengoba ukwazi ukuthenga iteke le 4,000 rand wake wayikhipha ni 4,000 wayilahlela e-altar. Why? Ngoba engqondweni ethu sicabanga ukuthi sondla umuntu. Engqondweni ethu sicabanga ukuthi siyasiza. Engqondweni ethu sicabanga ukuthi kade ubizwe yithi yini. We are missing the point of conduct. You can ask your neighbor ukuthi ugqoke emalini manje emzimbeni. Umbuzo uthi le mali wake wanikela yini? Sekuyavela ke namhlanje ukuthi it's not a matter of money. It's a matter of honor. How shall we experience the limitless power of God? Kancancane uyasukuma enkonzweni uphuma phandle. Uye restroom kancancane uyabuya kancancane. Hello, ngisenkonzweni. Uzwathatha la mandla kaNkulunkulu angavimbeki. Ngoba uNkulunkulu ubona your attitude towards service. You don't know. Lento kusukuma nje enkonzweni kuyakhonza uyasukuma. There's something wrong about you. Let also ube nesibindi at the presence of Jesus. When you uphendulana nefone while Jesus is addressing you. Into ngeke uyenze noma khuluma imeya. Because we don't have honor. How shall experience the limitless power of God? Uma singabantu abenza izinto for the just of doing. I'm putting a challenge. Yini owayenza lonyaka wedwa uyenzela uNkulunkulu. Ungahlanganisanga namuntu. Wedwa nje uke wamboleka yini uJesu isikephe sakho uwedwa uningahlanganisanga. That thing shows how serious you are about God. Hlula inkonzo. Abantu abethu when they are going to ezikoleni sibanika imali enkulu. Uma bawunikela sibanika 5 rand. We are teaching them the wrong mentality. Kuthi uNkulunkulu ungahambisa noma yini kodwa eswini sakho na into enkulu. Uyabona ke as I take my exit, you must know from today. It's not from today. God observe your attitude toward His work.
ngiyacela musu ukuza la ushiya inhliziyo ekhaya. Hayi namhla ake ngiye namhlanje ngiyovela. Hey boze bethi phela ngilovi wena uzovela la. Entweni enkulu kangaka wena uzovela. Uzokloka uthi hey ake ngiye phela uma wakhona ozangifonela ake ngiye nje ngoba angifune wena uzovela entweni engaka. Ningakuyeka ukuhlangana njengomkhuba kwabanye. Beka kuhle ukuhlangana kwabangcwele. Kunjengamafutha eqala bazalwane ekhanda. Ngoba there is no flow of oil when leadership is undermined. Noma ngathatha imoto engcono kunami kodwa masungena la allow me to lead you. Ukuze lethe kimi yehlele. Bazalwane, one of the things we must de-educate ourselves from ayikho into ebuhlungu njengokuphatha abantu ungekho sure ukuthi ubaphethe yini. Yabo ya ngoba they undermine the very least committee oyibekile ngoba umuntu undermine umuntu engimbekile undermine mina. Yini lento enkulu kangaka ekubaholi benu. Mfundisi, you said a statement which was very dangerous here. Angazi noma ibandla liswile. Uthi akumele ibandla libe ne-8 years kodwa libe ningabi nabantu abalingana neminyaka. Ngoba uma ku-undermine, yabona uma into izoba stagnant. Number 2, uma into izofa completely, ubona ukuthi ku-undermine leadership. Uyabona uma ikhaya lizofa, umama nezingane bayagengrapha ba-undermine ubaba. Indoda yakho noma ingangaba nezinto wena onazo kodwa for the mere fact ukuthi wena owayisubmithela wena owamkhetha wena owamvuma salusu submit ngoba uma underminer ulethe disorder engeke ikhishe umuntu okumele ilungise lo muntu omundermineayo. Same thing as a church. Angazi noma ngumfundisi wakho noma ngumngani wakho. Ngibona phela indlela okhuluma nami ngayo. Ukhuluma usungithinte. Ayashaya thwala ayashaya mfundisi lezi insuku uhleni kodwa. How can you address umuntu ophethe amafutha akho kanjalo? Ngoba umfundisi ube friendly akasho ukuthi mthathe kancane. Usuke ezela ukuthi mhla unenkingi ukwazi ukukhuluma. Kodwa you must draw the line. The demarcation must be clear. Akusisona isitokofela lesi. This is the spiritual army where soldiers are prepared, but soldiers must take instruction from the captain. Awukwazi ukungihleba nezingane zakho phakathi nesonto uphinde uzothandazelwa yimi. Izokulimaza lento ephekwayo. Ukuthi uMiriam uzalwa kanye nami, but if you undermine the office, the consequences are inevitable. Webazalwane, uma sengilula enhlizweni yakho thola umfundisi. Because God does not bless friends. God blessed an office to a believer. Say amen. You must honor leadership for the flow of oil. Aqale khanda ehlele endevini. Ehlele leadership. Uyabona lento lo mbono la ekhaya uma usubambe kahle. Kufuneka uma ukhuluma la ngaphakathi atho ngaphandle usafikile umfundisi. Uma send the transference of oil from the head to those who are close to me. By the way, who are matured. I pum lente enganeni. Is she scarred? Is she processed? Yeah, is she maturity? And ayikho into ehlungu njengokuhlusha umuntu oyikhombele wena. Wathi bazalwane uNkulunkulu uyamzalwane uyamsebenzisa ngiyamgcoba namhlanje kathi usho umuntu ongakaphumi immaturity. Ngoba uma indevu singekho noma ngehla amafutha awahlala afika aconsa adlule.
kanti ufuna ngena amafutha asokhe in ukuze mase phuma in thickness. To check, Mama Mfundis, ukuthi we are building with the right people. Umbuzo uthi ningayithatha ni leave ka 3 months. Nibuyiswa tolfana. Uyozwa usahambe 2 Sundays. Kuthi khala wonke umuntu baba ngidemu. Liphucwa lo nikalo, liphucwa lo nikalo, liphucwa lo bathi baba ngcono ubuye ngoba abantu sithi hleni nabo bajabulela ama sermons bengathatha ama graces. Ukhonziswa yimi, ufundiswa yimi. Uma unikwe ithuba lokuthi bazalwane ngikhonjwe manje angisukumi nalutho kodwa ngizothi shwi ukhonziswa yimi. Kanti amafutha welaphi? Awusukumi nalutho after so much teachings, after so much trainings. Uzothi wena awusukumi nalutho. There's something wrong with you. Yeah, the right weight. Webazalwane bandla lase Alex. Dlanini indlela ngeke lo baba hlale forever la. Ngeke hlale forever. Bakhona abantu lokubemqhweba baseMacedonia bathi woza ngapha wena uphizela wenje ama message ukuthi uyashaya ubaba ayi futhi nomama kulezi insuku ayunzima kakhulu jabulele lonto. When they're given another mandate in Australia usalutha ayi kwakungcono kusekhona ubaba thathani umusa pheko umuntu ngeke abantu abanje bahlale forever la. Because even the atmosphere, the ground is demanding them somewhere else. We are people of fellowship. May God give you sons and daughters who can grasp the heaviness of your anointing. The grace of utterances. Ungakujabulela ukusebenza nami kade awukhulu kanye nami. I can't take a break. Kodwa kunabantu engaphakamisa uphondo phekwabo. When as your father I minister, you must see your future self. When you minister, I might see myself growing in you. Ungakhuluma enkonzweni lahle uthi lona usalobani. Ukhuluma into okubhidliza ama-altare lona usalobani lona. Ushaya Goliath ngamatshe. Lo muntu aka-understand ama-systems of the kingdom, teachings. Awukwazi ukukhuluma umlezo umzali wakho ongakhuluma. Uthi namhlanje siyaphahlaza wesathane kanti you speak. Umama futhi watholile ukhuluma ilanguage ekhanda. Awungencenga Dlanini abahleli ngunaphakade. Nations are thirsty for the sound teachings. Abantu bakhathela ama-false prophets, they are coming back. Angimele overtake abantu abafika muva umdala la ekhaya. Fellowship. Allow the teaching to stretch you. Allow the teaching to de-educate to educate. Allow the teaching to disconnect you to connect you. Allow the teaching to make your mind to be renewed. Iba ilento ngifundisayo hayi lento oyicabangayo. Manje uzokhula nini ngoba ngimahomsela utholakala. Kwibaba start utholakala. Ufuna ukufika ngesonto kanti isonto ilanga lokucelebrate celebrate ama teachings apha leviki. Uzo celebrate ani unga-attend. Nisele nodwa iBible study, nisele nodwa ihome cell. Sizothini
awudingi usho into entsha, udinga ukusho lento ede ngisho Sunday. Uma ade ngifundisa nge-sonship angifuni ukuthiwa ngumahomsele. Bekufundiswa ngoMose eshitsha amanzi ababayo. Angazi noma wafaka ushwele brown kodwa noma wafaka iqabunga kodwa wafaka imini kodwa khona akufaka angifuni lokho. Into engifundisa Sunday ifuna ifundiswe ngumahomsele so that the system will be one. We are people of fellowship. Akubonakala ngisho uhamba uthi nayi kingdom mandate. Akubona ngisho ukhuluma uthi lo speech sakho masisho. Angakhuluma enye into okuzaleka enye into kuwe. The teachings must affect your character. We are people of fellowship. The first demand, as we are starting a new year from today, the first demand, you must be strong in fellowship. Strong in fellowship. Uma khula ngokuhlanganyela awusali. Kufuna abantu abaphila nawe bazi ukuthi wesibona iposter ku status sakhe esithi kunenkonzo ngomhla ka1 kuze kusho umhla ka5 akuyacaca ukuthi akatholakala. Umuntu ophila nawe ufuna ngakuchance. Ya ubathi umuntu uyakhonza futhi uthi yebo. Ngoba angazi ukuthi uJesu akangisingisanga lo mzimba ngabe kuphi. Awuyanikela futhi yebo ngoba ngazi le mali uma ngayinikelisa ngazi into engangenzisa yona. Ngoba imali inamandla okuthatha izinqumo ongazazi. Phela bunemali manje. Manje ungalalela impompo manje. Ibreakfast uyidle Cape Town manje. Isapha uyidle Swazini. Ilanja kusasa uyidle eHaborone. Uyolala somewhere. Umuntu nemali. Manje ifuna imali. Ifuna nomisele wallet kodwa isale se-altar. Ukuze lese altar behave isele wallet. We are people of fellowship. Say amen. We are not here by chance. Fellowship. From now on, your pen, your diary is in your hands. If it's not that, you are recording these messages. Because the coming season demands abazalwane who are fully grounded in the word. Awukwazi ukukhonziswa yimi ungitshela ukuthi wena uyasaba kuthi umhlaba uyahlutha nge-23 uyangitelela. You can't sit under my teachings uthi wena usaba eniga ungumamazi. Uthi wena hayi angazi noma nihambile noma ngisalile kodwa mina ngisekhona. How can you say that when you are sitting in my teachings? You come to the present, but you have not found in the presence of God. Ufika ngenyama kodwa umoya wakho awukho la. Bazalwane ngiyancanga ngempela kaNkulunkulu. This season, as we are starting a new year, everyone be strong in fellowship. Ungavumi uphazamiseke entweni yokukhonza. Nangizwa bazalwane? Let me close. Wake walova esikoleni ubuthi uyabuya ngakusasa kungena uthisha we-English ethi as I said yesterday uthi ubuzohleli naye ethi ngicela ungangiphazamisi aphume we-English ingene we-geography ethi as I said yesterday siqedile ngophepha 1 siyakuphepha 2 namhlanje uthi uyabuza ukuthi nikhulume ngani izolo lathi umuntu ngicela ungangiphazamisi. Yeah, kungena we-biology of life science. As I said yesterday, but namhlanje sokhuluma ngama-chromosomes. Uthi wena yini ama-chromosomes athi umuntu ngicela ungangiphazamisi. And the big question is, if you are able to lose in the natural, how much more in the supernatural? Kunezinto namhlanje ezikushaya angimele ngabe ziyakushaya ngoba umoya ingcwele wakufundisa ngeSunday owalova ngayo. Emsebenzini ungalove enkonzweni. Njengoba ungalove esikolweni, ungalove nasenkonzweni. Ukulova enkonzweni akusiyona ihabit ongayithatha kancane. It's one of the plans of the enemy ukuthi ube casual when it's coming to fellowship. And you can't win battles with casual soldiers.
If we are leading casual soldiers, the enemy just ambush you because no one sees the back is coming from afar. There will be casualties. uDavid wabona amadoda ecashile eza kuye lithi waphuma wabuza amadoda uthi ohle noDavid wabuza uthi ningaba kabani? But David, oh, we belong to you. Take a decision. As a member of this church, every fellowship demands my attention. Fellowship, it's what gives me an assurance. Your pastor can never pastor a ghost. And le gang elovayo iyalibuyisela emuva ibandla. Ngoba ngesikhathi nginika ama divine strategies how to survive ukuhletshwa wena ulovile. Bayakuhleba uyabuya ufuna meeting. Kanti mina ngithe kuwe uma bekuhleba abantu you don't answer. The moment you don't answer they lose the content to attack. Abantu abakwazi ukuqhubeka balwe nawe uthule. Because they use what to say to attack again. If you keep quiet, ubashotisela ammunition to attack you. Kodwa ngoba uyalova ngifundisile wena ucela ama meeting ngicela ukubhodla kunesigaba esilangeka ngikho right angikho ufuna ukubhodla njalo if you ulova ngoba ngesikhathi ngikufundisa uNkulunkulu unginika that divine wisdom. As we're celebrating our new year, be strong in fellowship. Be strong in fellowship. Be strong in home cells. Be strong in Bible studies. Be strong. Be strong in fellowship. Okay, let me make this declaration. No one will survive in this church if you're allergic to fellowship. Yeah, ngoba ngathi siyakuziba siyakupluthika kanti ufuna ukusibuyisela emuva. I pray that your soul may take the posture of the teachings of the apostle. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Say amen to Jesus. I want us to pray as my time is up. We are people of fellowship. Ayikho inkonzo kumele uyigeje umiyenze. Singabantu banthina asime ngenyawo. Sawunalifaya umoya wokuattenda casually siyawukhansela siyawunalifaya ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. I decree a season of commitment beyond self, beyond normal. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ibakho shapayathe rakapakho shatha. Siyabonga ngama-backers, siyabonga ngezipho esingqobile, siyabonga ngezihlunile, siyabonga ngabafika bahamba, siyabonga abafika bahlala ngegama lika Jesu. Thank you Lord for everyone. Siyabonga the first seat up until today in the name of Jesus. Thank you Lord for pain, for laughter, for joy, for misery, for stress. Siyabonga Nkosi konke kusebenzalane kwaba okuhle kulabo abamthandayo nalabo ababizwe ngecebo likaNkulunkulu. Lord, we celebrate you for we know your grace is sufficient for us. Baba siyabonga, siyazi ukuthi Nkosi kumele siyoshaya imshayo sandise indawo yethu ngoba baningi abezayo, baningi abazohlala ngegama lika Jesu, baningi Nkosi abathe I'm thirsty for sound teachings. Ngegama lika Jesu we give you praise in the name of Jesus. Take your glory Lord. Shall you just isandla enkulu? Shall you just isandla enkulu? Shall you just isayihamba nomsindo, the sound of victory? Are you blessed? Are you challenged? Are you transformed?
Baba uthwala ngivumele kuleli minute elisele ngifisa senze umnikelo wokubonga. 8 years is a lot of time. Funa senze umnikelo wokubonga, a serious offering. Sibonga nje inkosi. Yonke into ongayibongi uyaphucwa yona. Cela ingqondo yakhe ibe kule nto. Cela ingqondo yakhe ibe kule nkonzo. Cela wonke umuntu ola endlini ayilungisele uqala emoyeni wakhe before aye ephaketheni. Sifuna ukubonga. Sibonga isandla somusa esambe nathi kwaze kwala. Abasinikele isaba sondela. Oza sisi. Oh, zibambe mama, ibambe ungayindlala. Uzoyithatha le mali. Funa le mali siyicwase lapha altar. Funa sibonga. Are you ready? Your amen is suspicious now. Indlela benivuma amen ngishubana ngicela novume namanje. Singabantu benkonzo. Take the seat of 500 rand. Fundisi ngiyabonga. Siyambonga uNkulunkulu walendlu. Uma ngena lana umoya wami uvumile. Yeah. Usikhohle iphini. Oh. Ngicela uNkulunkulu waleli altar angisebenzele nami. Ungapheli lo nyaka. Ungapheli lo nyaka. Izinto engikhulekele ingakafiki. May the favor of God locate me because of God that you are serving this altar. Ngicela unqume manje emoyeni wakho and come and give that man. Thina sonke ubungaphethe imali uyibeke esandleni sami uyibeke phansi. Sleep usibeka kini. Egameni kaJesu. Cela ibandla lokho linyakaza. I declare favor this season. Take the best you have. Iqaqo ba. Bengithi yenze nje. Asizeni ke bazalwane. Favor this season. Ilulela imali yeni bazalwane. Yeah. Just stretch it. God bless you. Favor this season. Cela wonke umuntu ola endlini anyakazi. Favor this season. God bless you, sir. Take the best. God bless you, sir. Favor this season. Favor this season. Take your card and swipe. Favor this season. Lord 3 months over my uncommon testimonies. Favor this season. I don't take chances in Ayazland. I minister every day. Ivule, ma'am. Ivule. Give God more. I'll touch this woman namhlanje. Give God more. Buhamba nengane uyibizwe kumnikela. Favor this season. Kabe sehlulekile. Favor this season. It's not a matter of affordability. We are putting a demand on the ground. Favor this season. Favor this season. Favor this season. Don't resist. Teenagers, I don't see here.
Hlulekile. God bless you. Nkosi yami. Sehlulekile. Hlulekile. God bless you. Nkosi yami. Mfundisi, kunabantu abacathi baletha imali la. Kade balethi imali. Baletha inhliziyo yabo uNkulunkulu. Webazalwane, when God moves, move. May this season be good to you. Your pastors are standing nathi singama ngaphandle kunenkinga omdala kodwa thina sonke nje xa sime ngenyawo. Whatever you desire this season, may the acceleration of God be upon it. God bless you. Ngicela ungaphumi ungayenzanga lo mnikelo. Sehlulekile. Sehlulekile. Nkosi yami. We are ushering ourselves in a celebration season. Askwazi going to celebration in 8 years, and you lack celebration in your life. Ngiyafisa ukuthi ungalalela uphinde ulalela isisi. Nkosi yami. Hlulekile church. God bless you. Hlulekile church. Izitha zethu abeqedile ngathi hlulekile. Nkosi yami. iBhayibheli lithi ngesikhathi behamba nomphongolo babehamba i-distance bese beyama behlabi. Mpostoli kancane nje unento lokhu ngihletshela yona. Ngicela ukulivula ithuba labantu abasacrificeayo. Onento yakho nje oyithandayo uthi Nkosi kule celebration ka8 years ngicela ukuhlukana nawo namhlanje. Ithathe le nto uyibeke lapha e-altar. A new season demands obedience, sacrifice. God bless you. Uthi uma ingcwele angidedela abantu be-substance. God bless you. Beke lapha e-altar. May this season treat you good. Jesus. May this season be fair to you. May God remember your prayers. May God answer your struggles. Jesus. They look for about the sacrifice. God bless you. But I want to give God something. This is my sacrifice. God bless you. But this is what I want to sacrifice for Jesus. Anything. Jesus. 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 People of sacrifice, please come.
Or there's something that I want to do for Jesus. Below 8 years. Namhlanje ngizwa, I am compelled in my spirit to sacrifice something. I urge you, I can come here and drop anything. No more relation whatsoever. God bless you. Bazalwane, umusukuyenza likhulu inhliziyo yakho. This is the service like no other. Take advantage of the atmosphere. Please come. Ooh, Jesus. Abantu abathi Nkosi, akwenzeke something unusual. Kulo 3 months or so. Please come. Anything, I said anything, just anything. Just drop it in the altar. Asiseni bazalwane, asiseni. Ngencenga asiseni. Thank you, Jesus. Ngaze ngithandaze ngivale. Listen to your spirit. Let's lift up our hands. Baba, sibongi. Nanti bandla lakho Nkosi, Kingdom Mandate Ministries International. Nakama visionary, my leadership, Nakama workers, all structures, a church at large. On their behalf, I pray for the land. I declare the release of a land. A land is suitable for this vision. Suitable for the church, suitable for the school, suitable for the clinic. The land. Hectares of land. Effortlessly so. Baba ngiyathandaza. Akwenzeke from south, east, north and west. Bazokwakhela i-altar permanent. Baba ngiyabonga ukuthi usubenzele. We'll be back again to tend the soil. Thank you for the class house. Thank you for the auditorium. Full of churches for all ages. Thank you, Lord. Thank you for resources. Thank you, Lord, that you are giving people a willing heart. Baba ngiyabonga ukuthi ngeke uthumele ama-millionaires kodwa uzokwenza laba baba ama-millionaires. May this anointing bring change. Kadazuka mahande kepaya. Ziliba kapakosha. Thank you, Lord. Thank you, Lord, ukuthi unyusizwe ngakuleli bandla. We shall be not known by like common people. So kwaziwa njengamadoda amemezela kwiZenzo chapter 17 athi here are these men who have turned our city upside down. Ngiyamemezela iKingdom Mandate Ministries International. It will turn Johannesburg upside down in the name of Jesus. Thank you for capacity. Thank you for anointing. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kukhona ugqobo nteteleka njengamanje ngegama kaJesu. Lehlele phezu kwabantu njengamanje. Kunamandla ehlele phezu kwabantu njengamanje. There's a release. Kama zuka payatakashe. In the name of Jesus, I give you praise. Go with this favor. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Can we enter into agreement? Baba, thank you that you are trusting him
with more and more and more resources. Thank you for the insights of the word. Thank you for the mysteries and the divine wisdom. Thank you, Lord, for the land. Uyofonela kuthiwa phuthuma ngapha. Sayina ngapha. Later look. Because the favor is released permanently. Siyabonga Nkosi ukuthi lesizini angena kuyo you never struggling. uNkulunkulu wethu ongcwele, we are giving him willing troops. Jesus! Kula masema ndu kapate. Lika kapaya lebrandu tundaka kekekikato yande. Lika pandu katakadu sadama. Lebrakuya katayaba. I don't only declare 1 million, I declare millions for the work of ministry, for traveling, for soul winning, for establishment, for trainings in the body of Christ. Thank you, Lord. Thank you for the upliftment. Thank you for upliftment. Thank you for upliftment. In Jesus' name. I don't know, but as you are standing there, I see God giving you a sword. Which this season, it will demand you to defend. Which you might not grace your work or grace defense. Kuna hasepea. Lemando, unkankante silimaha. Limbramba, tunkanta titaya zikabaduya. Lebre, libra kutaya te kitaya. Yakapakuta. Lebre ke kakakatu kataya te kitaya. Lepa, lebre, librando shanaya. Receive a sword of the Spirit. Receive a sword in your mouth. Receive a sword in your hands. No one will come in between you. You shall defend the servant of God in season and out of season. You shall fight the battles. You shall fight it. I'm an ambush. You shall fight the rebels. Receive it. Receive it. Shele Paya Ka Sula Mahande. Thank you, Lord, that this season you have clued them together this season. They shall build a strong church. They shall build the house of the Lord. They shall build families. I declare the grace, clue them together. No enemy, no frustration, no hatred shall come in between them. They are protected.